Hey. Bathini lapha? Ngidinga into eyi-one nje kuwena. Uma ungangitshela ukuthi kuphi, sokwenza ngathi ayikaze yenzeke yonke le nto. Uzogoduka uphile, sikhohlwe yiyo yonke le nto eyenzeka la. So siza mina ngisize wena. Ikuphi le USB? Angazi mfethu ukhuluma ngani. Ngicela. Yazi-ke manje ngizamile nami ngehlulekile. Kuyacaca ukuthi awuludingi usizo lwami. Besingekho isidingo sokuthi izifike la le nto. Sithembe ukuthi uyezwana nalezi lwane zala. Wama kungenjalo uzophela izolo piece by piece. Hello? Ma? Oh, bengakayiboni. Seyabambe kakhulu ejimini, ngijime kakhulu mdlali. Hayi, manxa ngopheka. Oh. Hayi, okay, ngiyabonga. Ah, bye bye ma. Phela ngithe mangifika lapha angibuze manje la sewona umjito ohamba nabo ngwenya ngithi mina nguwena. Azoza la ngifana uguqe phansi uxolise. Ngathi mina nje angenzi loo nto. Manje ngiyabona ukuthi bayangisabisa. Nami ngiqhamuka ezongwenya shaya ulayini. Avele abaleka la majita. Yazi avele abaleka mfethu. Awuyini manje? Hayi lo sengicela igoduka. Oh. Awuyini manje utshena ngami? Hayi sengicela igoduka. Wafika usho khona thami bese usho cela ukuhamba. Hayi. Hayi sabelo ngeke ngeke. Wena uzongijwayela. Ngeke ngeke ngeke. Ubanike wena. Akubalulekanga ukuba wena yeka lo muntu ahamba. Bakwenze lokhu sikwenzanga. Afisa ukwazi. Oh. Sibindi boy. Zenze superhero. Batman. Nje manje lokho. Sawubona. Yebo zo. Imini. Wena u? Bandile. Oh Bandile. Wasengathi sidla kahle. Ulindani ujwayele ukuphosta ku-Facebook uma kukhona umuntu oqashile ezindlini zakhe. Oh Lindani. Oh. So nawe ngibona uphostile ukuthi uqashile. Hayi bese ngithi angilandela lapho. Hhayi bengizele ukuzokubonga. Ah kule into ezincane lezi ya. Noma kade ngingaludingi usizo lwakho. Okay. Ya, yonke into ihamba kahle. Okay. Pho hhayi uloke uthi Cha ukuthi akubukekanga ngathi yonke into ibihamba kahle lapho. Hayi nina bafana niyathanda ukwenza ngathi thina sikwazi ukuzinakekela. Ukuthi ngiyintombazane akusho lutho lokho. Ngiyakwazi ukuzinakekela. Izenzo sikhuluma kakhulu kunamazwi. Manje pho uqonda ukuthini ngalokho? Ungakusho konke lokho kade ukusho ukuthi uyakwazi ukuzivikela, kodwa izolo zange ukwenze konke lokho. Yazi wena. Kahle yini vele kuye ekulethela la? Hhayi bengizele ukuzokubonga for izolo. Oh, okay. Bye bye. Manje wena lo mjida lo? Ya yena. Hayi landwe. Manje uzongenisa noma cha? Ayinhleke nje yazi. Ubani ke? Oh, Mxolisi. Igama lami nguMveli. Kumele ngikwazi. Cha. Uzochaza ukuthi ufunani la? Ya. Ngizokubulala. Awufuni ichaza sinehlekisayo la? Yazi ukuthi uyazibona ukuthi unjani njengamanje. Kodwa-ke angizile ngalokho la. Ngizokulanda. Kunomuntu ofuna ukukhuluma nawe. Umuntu ofuna ukukhuluma nami, ubani lo ofuna ukukhuluma nami? Angicabangi ukuthi amanzi usahlala 3 days kuphela emayini. Ya, sahlala 3 days the mile. Pho lo muntu ngazi kanjani? Ngicabanga ukuthi yonke imibuzo yakho iyophenduleka uma sifika la siya khona. Noma kunjalo akusiza lutho lokho uyazivalela lo muntu ofika njengamanje. Sure wena. Eh, Kuyacaca akho ndawo engihamba nawe uma usayithola impendulo. Ngithusa ngiyibekanga kahle indaba. Singahamba nawe siye khona njengamanje noma ngihamba nawe sengikuthwele. Uma ukuthi uyakwazi ukusebenzisa le nto uzokhethana nawe ukuthi ukuphi oku-right. Yini yenza ukuthi wena cabanga singathola nini? Cha nizoyibona-ke nawe. Yini ngicabanga ukuthi wena ungashaya mina. Shuda amajokes akho awafundela ne? Ungayiqala into ongeke uzuyimele. Hayi ngithi ngizoyimela manje. Ngathi uyabona nawe ukuthi ayikho lento yakho ngimoshela isikhathi. Thola intombazane-ke sizoyenza umhlabelo siyishise iphile. Okusho ukuthi-ke akwenziwe njalo wena Nkosi. Iy'ngwenya, kuphi lapha leziyakhala? Nombolo zomusha, thatha kuphi ushoyo.